Mngani, ngiyaboshwa ngingamgandi kangaka usisi ngoba athi mina ngithethe indoda yakhe kube yiyona engibizile, kodwa ngikho lapho mntamo. Lalela, ngisalinde ukuthi indaba iyehle. I'll make it up. Okwamanje ngisemaplazini amanye, kodwa will survive. Ithi kuphele le event, then I'll be there. Oh, sorry, ngingadropi. Oh, la ngikhona angisazishaya nomunye wama-LGS DSTV lana. Hayi, yena uyangithanda shame. Aha, omunye we-friend yami la, bengithi ngifuna ukumazisa ukuthi ngi-safe shame, yazi, and I'm happy. Angi-happy, mntamo. Uthini kimi? Thuma nini bana bangani wena? Angikhumbuli ungitshela bonyana nomngani. Umngani bani loyo, msana yini, kwenzakala? Bonyana makwenze njani? Hawu, suka nalani, akunamraro. Ngibheke wena wedwa. Mina nawe siyihara nenaliti. Awa mkami, ngiyathemba bonyana ujugulukile. Eyi phela wena eyikhaba uthanda besana kulo. Enarheni le, ngiyazi ukuthi wena ye. Mara yazini, ungangifanisi nakwemsogabo, uyangizwa? Ngidlumbana bona uyangizwa into engikhulumako le. Impilo yami le iqakatheke khulu mngami, uyangizwa? Iye, ngiyavuma. Impilo yakho le iqakatheke khulu. Suka nalami. Iqakatheke kwamambala. Kodwana mangiyami iqakatheke kwamanikelela. Bengifuna ukusho nje ngesilimi, ngelimi lami nami. Ngisho ukuthi bengiyikhosombana. I was a mess. Kodwa baby, engakusho ukuthi I will be always with you. Forever, wena sithando sami. Iye, ngiyakuzwa mngami. Ongangenzela khona ukuthi ungafaka abesanyana ngapha. Uyangizwa mzi? Ngisaye wabona ngale ngesikhumba selilwane, uyangizwa? Usalupheka yo? Ngizopheka mngami. Ya, ngizokujala. Hawu mntazanami. Ndoda yami, yonke into. Ngiyohlezi ngikuthanda, yabona wena, you are my life saver shem. Hayi sithando sami. Ngizakubona yo. Isikhathi asikho. Speedo! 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 Speedo. Kazubani Speedo? Mhlawumbe ubaba wala ekhaya. Mina nawe sidalelene, sofezela amaphupho ngengane, soyenyuka le ndlela nobinzima, sofezela amaphupho ngengane. Shona, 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 shona. Oops, unjani? Kakhulu ma. Wena njani? I'm successful. Ingabe ubhuti omuhle ofana njengawe wakuphi kule ndawo? I am TK. Mina bengifuna umngani wami nje kuphela. Hawu. Angishongo mina njalo ukuthi uthethwa ukathathwanga. Ngakusiza bhuti. Yazini? Ngcono sikhulumile la ngikhaya. Ngoba into le yenzeka la azange ayibona la enarheni yekhethu. Hayi, insizwa ingangena. Ngabe uma ngubani? Ngisemusha ngokwe-age. Konke nje kwami kusha. Angiyena umama, ngimncane esikhathini sami samanje. Ngiyikhazini kaSpeedo. Yes, ngi-last born lapha ekibo. Ubhuti ngubani? Mina igama lami ngingumzekeze. Awu mazekezeke. Hayi, zaze kwakuthi ukwazi shem. Hayi, mina vele ngifuna ukufika. Ingabe le nsizwa enhle kangaka ngingayisiza ngani? Eya, umtlhago urhagele lapha ekhaya. Bengize ngokulila, ngiboleka imali. Hey, kunzima. Kunzima shem. Kodwa uma ungumuntu fanele ulile kumdali, hayi kumina. UZimu yena ukhona. Oh, lokho kuchaza ukuthi angeke ngithole imali. Sithanda. Uzama ukwenzani? Hayi, akunakinga, akunamraro. Imali anginayo, angifuni ukuqambela amanga. Kodwa senze sifuyile la ngikhaya. Ngakutholela nje kwaqandana nyana kwankukhunyana if ngibambile ngesibayeni saso. Isingikwenzele uzokwazi ukushintsha isimo endlini. Nawa i4. Nawa mkhulu. A4. Hayi, ngiyathokoza. Phela yadura iqanda linye nje manje esikhathini samanje R10, shuthi nginikwe u-R40. Ungakhohlwa ukuvakasha ngelinye ilanga futhi ne.